Eliphakeme, bazalwane, ngaphezu kwamagama onke abizwayo emhlabeni nathenjwayo. Hallelujah. Be greeted in the wonderful name of Jesus. Amen. Can I get a big amen? We serve a wonderful God. Hallelujah. Sikhonza uNkulunkulu futhi omkhulu kunabo bonke onkulunkulu. Hallelujah. Mabathi och wethu uNkulunkulu mkhulu. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, I'm standing here, I'm here to welcome you in the presence of the Lord. Hallelujah. Be welcome in this church. This is the Last Trumpet Ministries. Hallelujah. Bazalwane, we are blowing the trumpet. Hallelujah. Simemezela insindiso. Hallelujah. Nothing else but salvation. That is what we are called for as the church. Hallelujah. So nimukelekile, bazalwane. So enye into engizoyimele phambili, ngizele ukuzobonga uNkulunkulu as a single person. Hallelujah. Ngimele ama Jimbos. Hallelujah. I understand ukuthi namhlanje inkonzo iphethwe ama Jimbos. Bishop, kunjalo? Otherwise siyaka hijacka, kusho ukuthi. Hallelujah, bazalwane. Bazalwane, ngithanda ukubonga uNkulunkulu nga all the single persons. Abantu abasingile abakhona kule ndawo. Hallelujah. Amen, Majimbos. Amen, Majimbos. And ngithanda ukusho ukuthi I respect you so much. Because now ngiyabona, bazalwane, kokuthi ukuba yijimbosi kunjani. I have been a couple for many years. I would say for many years because I've been married for 17 years. Angikwazi ukuba isi person. I am new in this. Hallelujah. But I even felt like abazi lendlela much better than me. Bebangakhuluma, not mina, mama. So sengimile ngiyakhuluma ngoba ngime nje ngimiswe yiwo amajimbos. Hallelujah. La ekhaya we are so blessed ngokuthi when you are reaching the state whereby you are now single, you will never get lost. Umfundisi wami unokusho athi sonke siya kule ndlela to be single. Amen. Uthi siyakhaphana. And uke washo wathi angazi kuyofika bani kucala. Angazi, Jane, angazi, mfundisi. So mara okusalayo uze wedwa. Uzo kwesinye isikhathi uzosala uwedwa. Hallelujah. Ngisele ngingedwa. Kodwa ngibonga uNkulunkulu ukuthi kulendlela, bazalwane, ngiphakamiswe ngiwo amajimbos. Hallelujah. In the midnight hour ngingakhona ukulala, ngifuna ukuhlanganisa ukuthi vele I am single na. In the midnight I would take a phone and uNkulunkulu, I thank God ukuthi he directed me to that one person that night. I cried to that person oyisingle, oyijimbos. Hallelujah. Ngeke sibakhalele laba abasabagonile, ngisho, because I will understand the pain lokuba single. You can be a divorcee single, you can be unomntwana ukashadi, you are single. Hallelujah. Usingle ngoba ulahlekelwe futhi nomyeni wakho njengami nje. Hallelujah. I call that woman at night. I cried, bazalwane. As I was crying, ngingakhona ukukhuluma ngichaze kahle ipain lami. Ngavele ngathi kubuhlungu, ngithi kubuhlungu, ngiyakhala. But she told me one thing. Wathi usazikhalela wena. Kuzofika isikhathi lapho sowukwazi ukukhala khona kuNkulunkulu. Ebese uthi, "Baba, kubuhlungu." Hallelujah. Ene ngibonga lokuthi simajimbosi siyabekezelelana, bazalwane. Wangibekezelela abona kokuthi ngisebuthakathakeni bokuzikhalela ngedwa. Ngingakhali kuNkulunkulu, but wangibekezelela every time when I call her, anytime, and then she would encourage me. Ngikhuluma ngamajimbosi, bazalwane. So uNkulunkulu endleleni yokuba yisingleness, uNkulunkulu makasisize. uNkulunkulu lo osiza mina makasize nawe. Haleluya. Ngifuna ukugcizelela lokho ukuthi izwi lenkosi malithi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Masiqineni, bazalwane. Izimo mazingasisusi kuNkulunkulu. Haleluya. Ngoba nginjena nje ngiqiniswe nguNkulunkulu above all. Yes, bakhona amajimbosi, they are there, but at some point kwakosa ukuthi ngithathe ikhona, ngimfune uNkulunkulu angiphe amandla wokuhamba as a single person. Hallelujah. I remember I heard one person speaking, athi yena so uzogcoka i-heel ngapha ebese ufaka i-boots ngapha and then bese ufunda ukuhamba ngazo zoyi-two. Ungahambi ngathi kuyabonakala ukuthi awufakanga izicathulo ezingafani. I thank God ukuthi as much as now ngigcokile i-boots, ngigcokile i-heel ke, mina ngiyawathanda ama-heel, angithi bazalwane? Mara bazalwane, ngihamba kahle kuphi? Enkosini. Haleluya. Ngigcinekile futhi kuphi? Enkosini, as a single person, as a jimbos. Hallelujah. Be blessed, bazalwane, for the rest of the day. You are all welcomed. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sibongile bazalwane, sesamukelekile. Amen. Sibonga uNkulunkulu ukuthi aqale nathi ngalendlela. Hallelujah. Sisara, siyabonga kakhulu, usipresente kahle. Amen. Sibonga nobufakazi obushare kule ndawo. Amen. I'm also a single parent or a single person omthanda kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. So mina namhlanje I'm here to collect offering, but ngifuna ukuqala ngalamazwi ukuthi as a single person, sometimes it's so difficult to depend on one salary. Hallelujah. And also to encourage abazalwane ukuthi ukuba nomuntu akusho ukuthi uzoprospera empilweni, but imali ifuna ukuthi ukwazi ukuyimanage and ukwazi nokumanage impilo yakho. Hallelujah. So sometimes abantu bayakhala, ngifuna ukuba nomuntu, i-reason behind that ukuthi ngifuna ukuthi azokwazi ukungenzela 1 2 3. Awukwazi ukuya emntwini ungakwazi ukuzenzela. Funda ukuzenzela uyi-one. Hallelujah. So that you're gonna be a complete person mase uyohlala nomunye umuntu. Hallelujah. Umshado uyisibusiso sivela kuNkulunkulu, we understand that, and umshado muhle. Hallelujah. But mase uzithola use stage sokuba single, ungakhali, ukhalile ukuthi ufuna ukuba nomuntu. uNkulunkulu ukutrusta kule stage okiso. Hallelujah. So ngiyakhumbula ukuthi impilo ke yabanzima kakhulu, especially kimi. Hallelujah. Ngaba nezikwelede, kwabanzima. Hallelujah. Uhole imali iphele, hole imali iphele same day, ideduct. Hallelujah. And kumele ukuthi uqhubeke inyanga, but uJehova emuhle, angikhumbuli silala singadlanga. Amen. Angikhumbuli ngizibona ngihamba ngiyofuna ini ebantwini, but ngibonga uNkulunkulu ukuthi through it all usithwele. Hallelujah. So amajimbosi, ngithanda ukuni encourage ukuthi njengoba sikhuthele kangaka, asichubeke njalo, sikhuthale, sisebenze, sizenzele imali yethu. Amen. So I'm collecting offering from the book of Second Corinthians chapter 9 verse 9 to 11. Mamotha, ungangifundela? From 9 to 11. Njengokuba kulotshiwe ukuthi wahlaphaza, wapha abampofu, ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade. Kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela. Hallelujah. Bazalwane, uverse 10 ngale version engiphethe ithi, "As the scriptures say, they share freely and give generously to the poor. Their good deeds will be remembered forever." Hallelujah. So now into engifuna ukuyiletha ukuthi generosity is remembered. Hallelujah. Mawungumuntu ophayo uyokhunjulwa njalo njalo. Hallelujah. Abantu ngeke bakukhohlwe. Hallelujah. Ngiyakhumbula ukuthi sometimes masingles siyaba nezivakashi, sivakashelwe. Sometimes upha your last meal, upha abantu, but uNkulunkulu abe muhle asibusise more. Hallelujah. So now ngifuna ukuthi namhlanje let us not hold back izinto esinazo sithi zizophela, but let us give generously. Hallelujah. So that we will be one day remembered. Hallelujah. And then also uverse 10 uthi, "For God is the one who provides seed for the farmer and then bread to eat." UNkulunkulu ukupha iseed as a farmer, abuya kuphe isinkwa. Hallelujah. "And then in the same way, you will provide and increase your resources and then produce a great harvest of generosity in you." Hallelujah. So it means God provides and multiplies whatever akunikeze yona if wena unenhliziyo enjani? Ephayo. Hallelujah. And then also generosity produces harvest. Hallelujah. Mawumuntu ogenerous awuphelelwa. Ulahla kakhulu, unikeza abantu kakhulu, but awuphelelwa because of uNkulunkulu uyakubonelela because usiza abanjani? Usiza abantu abampofu. Hallelujah. And then uverse, the last verse, verse 11 ithi, "Yes, you will be enriched in every way so that you can always be generous, and when you take we take oh, okay, sorry, and when we take your gift to those who need them, they will thank God." It means if unikela and kuthathwa izipho zakho zinikezwa abampofu, uyokhunjulwa. Hallelujah. And uyobongwa uNkulunkulu. Hallelujah. Meaning abantu baphayo yibo abazoya kuNkulunkulu bayobonga uNkulunkulu ngawe, and then you get more blessings. Hallelujah. So masingagodli but asiphe njalo. Hallelujah. Umsebenzi kaNkulunkulu ukuze uchubeke udinga ukuthi thina sinikele. Hallelujah. Udinga ukuthi thina sibe generous. Hallelujah. Thina singagodli ukuze umsebenzi kaNkulunkulu uqhubeke. Hallelujah. So we thank God namhlanje ukuthi sisazonikela, asinikele ngenhliziyo evumayo. Hallelujah. Another thing, bazalwane, namhlanje I just want to announce ukuthi one of us, it's her birthday today. Hallelujah. So as we give also, we celebrate the day with usisi Siphathisiwe. Namhlanje uya birthday, ungena la. Hallelujah. Ula. So bazalwane, ungena ku fifth floor. Ku fifth floor. So angazi, ngikhale ukubabona abantu aba between 50 and 60. Ngicela ukubabona nje baphakame nje ngibabone. Between 50 and 60. 50 and 60. Bhekani bahle njani. Woo! Hallelujah. Sisiphathisiwe. Nangumgengane. Nangumgengane, ngiyanijoyina next week. Ngizonijoyina next week. Okamanje kusengapha ku fourth. Next week ngiyangena nami. Hallelujah. So ngibonga uNkulunkulu ukuthi bheka bahle njani. Amen. I-fifth floor iphathana kahle. Amen. So sisazonikela, ngicela ukuthi futhi sitholele ingoma engathi ithi iba mnandi and then as we celebrate the day, bese emva kwaloko usimama uKelina ngicela eze ngaphambili asiphe just a word of encouragement, 5 minutes. Amen. Uzophela. Angibingelela abangcwele bonke egameni elihle lenkosi yami enguJesu Kristu. Sithi happy birthday, sisiphathisiwe. Sibonga ukuthi namhlanje senzele bakusaqala unyaka ukuthi inkonzo iphathwe amajimbosi. Manje ke nami ngizirepresente kabi lama basathi between 50 and 60. Amen, bathandekayo. Mina bazalwane, ngingaphezulu kwaka 60. Amen, bathandekayo. Kodwa niyangibona ukuthi ngisagijima kanjani bazalwane, ngisagqoke nehili. Amen, bathandekayo. Ukuba noJesu, amen, bathandekayo, kunje. Amen, bathandekayo. Bese uliphathe kahle ivangeli. Uhlala khala ubaba wake wakhala kwenye indawo athi uliphathe kahle ivangeli. Akhalela ukuthi umuntu omusha liphathe kahle ivangeli. Amen, bathandekayo. Kwangithinta lokhala. Amen, bathandekayo. Ngambona eflathela. Sasiya kwenye inkonzo ababebizwe kuye, yayiphethwe ngumfundisi umzwa umzwakhe ngempela baba. Bazalwane, ngambona ekhala kabuhlungu athi ngoba kwagcwele abantu abasha, wathi nize niliphathe kahle levangeli. Amen, bathandekayo. Ngoba abantu vele abasingile yibo abalimoshayo ivangeli. Amen, bathandekayo. Hey, awuthi angifuna ukukhuluma. Kuthiwe la ngizokwenza a word of encouragement. Amen, bathandekayo. Ngibingelela umama, ngibingelele ubaba, ngibingelele bonke abafundisi. Amen, bathandekayo. Nabo bonke abazalwane, the body of the Christ. Amen, bathandekayo. Ngithi sanibonani nonke egameni elihle lenkosi yami uJesu. Ngiwumntwana kaNkuluNkulu, ngisindisiwe, ngithethelelwe izono. Angilihambi mabatha ivangeli, ngilihamba straight. Amen, bathandekayo. Angilihambi inyawo zami zidangalazile. Amen, bathandekayo. Ngihamba nje inyawo zami zihlangene sinje. Amen, bathandekayo. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngingugogo wabantwana abangaki bazalwane? Abayi6. I'm a granny of the, I mean, six children. Amen, bathandekayo. Ngibuye ngibe ngugranny waka granny wabantwana abayi2. Niyabona ukuthi uyabona ukuthi niyangizwa bazalwane, senginesizukulwane sesibili. Niyayibona le ndaba bazalwane? Ngina ngaki? Ngina 60. Amen, bathandekayo. Angikho between 50 and 60, ngina 60. Amen, bathandekayo. Ngihlanganisa u60 wami last year ngo 20 August. Amen, bathandekayo, ngo 2024. Amen, bathandekayo. And I'm so proud. Niyangizwa bazalwane? I am so proud. Angisabi nokutshela abantu ukuthi I'm 60 years old and ngingumntwana kaNkuluNkulu, ngisindisiwe. Babazalwane, lithi izwi lenkosi, isihloko sami engasipha sona manje, ngikhathazwa isikhathi anginikeza sona uPastor J, uthi 5 minutes. Oh, 10. Hayi, bese ngithi mina vele u5 minutes, ngicela wose ngimqedile u5 minutes bazalwane. Amen, bazalwane. Yo bazalwane, ngiya overflow. Amen, bathandekayo. I'm overflowing. Amen, bathandekayo. Hayi, abayeke umona man bazalwane, yekelani umona. Amen, bathandekayo. Angivamile futhi angimbangisi ubishop nepulpit, angeke ngivuke nangelinye ilanga ngimbangisile. Amen, bathandekayo. Kodwa ithuba engilitholile ngicela ukulisebenzisa. Angeke ngikubangise baba. Mina ngiyawazi umsebenzi wami engibizelwe ukuthi ngibizelwe ukuthi ngiyobalanda, wena ubafundise. Amen, bathandekayo. Wena ubafake endleleni. Amen, bathandekayo. Bazalwane, lithi izwi lenkosi, isihloko sami sithi "Don't make a permanent decision on the temporal situation." Sisendleleni bazalwane. Niyangizwa bazalwane? Asenzi ama permanent decision kuma temporal situation. Ngiyithatha phi le ndaba? Amen, bathandekayo. 2 Corinthians chapter 4 verse 18. Amen, bathandekayo. Ngicela ube somunye agijima angibambele uJacob, uJames chapter 4 verse 14. Amen, bathandekayo. Bese omunye agijima angibambele uEphesians chapter 4 verse 31. Amen, bathandekayo. Yes, amen. Bazalwane. Sisendleleni, indlela yethu isibizela kulezinto ezingabonwanga, ngoba lezi ezibonwayo izinto ezesikhashana, kodwa lezi ezibonwayo ezingabonwako izinto zaphakade. Manje ke mina ngikuphi bazalwane? Ngisemshikashikeni, ngigijimela kuya kulezinto ezingabonwa okungizaphakade. Angifuni anything ezongithiya endleleni. Amen bathandekayo, sisendleleni bazalwane. Uma indlela, ngubani wakutshela ukuthi indlela ekhaya ezulwini ihlotshiswe ngamablomi? Ngubani wakutshela ukuthi indlela ekhaya ezulwini ine green grass? Ngubani wakutshela ukuthi indlela ekhaya ezulwini ihambeka smooth? Amen bathandekayo, abukho smooth, ngoba the devil knows ukuthi la siyakhona sizothokoza ingulaphakade. Ufana ufuna ukusiphathisa izinto. Niyangizwa bazalwane? Ngicela ungifundele mama le Jacob 4 verse 31. Thank you, thank you. Amen. UJacob 4 verse 14, bese ke Ephesians chapter 4 verse 31. Bazalwane, lithi iBhayibheli asikwazi okwangomusa ukuthi kusiphatheleni, siyinkungu nje ebonakala isikhashana bese iyanyamalala. Ngisho ukuthini ngalokho? Ngisho ukuthi bantwana basekhaya, sisendleleni. Endleleni kukhona izinto ezinye, ama offenders maningi kakhulu. Ama offenders akangakushintshi i direction yakho yokuya ekhaya ezulwini. Amen bathandekayo. Ama offenders, amen bathandekayo, avelako afuna ukwazi ukuthi wena noNkulunkulu wakho nazana kangakanani. Ngisazovela nami ngikuoffend. Amen bathandekayo. Bese ke uma ungathatha le offend engikuoffenda ngayo uyibeke enhlizweni, ngamanye amagama okusho ukuthi soluze i direction ne focus. Amen bathandekayo. Kodwa uma wazi ukuthi uyakuphi, amen bathandekayo, ungazinaki lezinto. Amen bathandekayo. Ithi mangabe sengifikile ngakuoffenda, uthi ngiyamkhulekela lo Sathane ogibela usisikhelini, ngiyamkhulekela lo Sathane ogibela umamkhelini. Amen bathandekayo. Wena ungikhulekele, amen bathandekayo, kodwa wathatha le offender wayibeka ejuleni kwenhliziyo yakho, uzogcina. Let us not make ama decision ngama emotion. Decision ngama emotion, it's not a decision. Decision with an anger, it's not a decision. Lithi iBhayibheli ukhozi luhamba lufeyisane nempi bhekene nayo lilimale. Amen bathandekayo. Bese liyahamba liselimele. Bazalwane, ngeke sihlale singalimali endleleni, angeke sihlale singalimali endleleni. Amen bathandekayo. And uzolimazwa, ulimaze nangimi, ulimaze nalo oma la phambili. Amen bathandekayo. Kodwa kufuneka ukuthi uyithathe lento serious, bese ikwenze wenza ama decision ozoregreta ngawo, ama emotion decision. Amen bathandekayo. Ama decision azokhipha endleleni la uyakhona. Amen bathandekayo. Singabantwana bakaNkulunkulu, let us not make ama decision ngama emotion. Asingasettle, asingasettle. Ngipastor J, angeke uthi uya la usuka la uya Joburg uthola ipuncher, ngoba uthola ipuncher so yaseklila lapho, awusaqhubeki. Indlela lena, amen bathandekayo, indlela ifuna abantu abazoyiqonda indlela man. You cannot stop lapho ngoba naku ube ne breakdown bese soyahlala wakho umkhukhu. Wake wawumbona phi umuntu othi athole i-accident eserious, uthola kunomkhukhu eceleni sekaseklile ngoba la uthole khona i-accident? Let us not do that bazalwane, sisendleleni la. Let us not do that bantwana basekhaya. Maningi ama-offense esisazoba nawo, kodwa let us not do that. Singabantwana bakaNkulunkulu, we know, we understand better ukuthi ngibani isitha sakho. Ngike ngasho siqala unyaka ngathi I'm not your enemy. Uma usengibheka ukuthi I'm your enemy, you are fighting the wrong fight. Sisazokuba nama offender, sisazokuba nama offender, kodwa ungayithathi uyifake engqondweni. Uthini Ephesians 30 34 31? Bazalwane, singabantwana bakaNkuluNkulu, lezi zinto azifanele ukuthola indawo kithi, azifanele ukuhlala. Lize lithi izwi lenkosi, thukuthela kodwa ilanga lingashoni usathukuthele. Ena uthukuthele bese ungamoneli uNkulunkulu. Ukuthukuthela kuyaziwa ukuthi khona, kodwa singamoneli uNkulunkulu bazalwane. Asingamoneli uNkulunkulu. Let us not bazalwane change indlela yethu ngoba nakho uthukutheliswe yimi umamkhelini. Ukhohlwa ukuthi mina kahle uthi lo mzalwane lalela uthi lapha ku Isaiah 43 verse 19 lezi zinto zizokwenzeka kanjani? Isaiah 43 verse 19 athi beseke lapha Efesi chapter 4 verse 32. Ngicela ungifundele yena mama. Yes. Verse 19, verse 18, 19. Amen bathandekayo. Wena usahleli, uNkulunkulu uzozakha kanjani izinto ezintsha? Angithi wena usalinyazwe yizolo lakho, usahamba ngezolo lakho, zivela kanjani izinto ezintsha usabambelele kuzolo lakho? Usabanjelele ukuthi ulinyazwe umamkhelina, ulinyazwe umamkhelina oma ngaphambili o-encourageayo. Nami I'm not perfect, I'm fighting ukuthi ngibe perfect. Amen bathandekayo. Nami kwesinye isikhathi ngiyasetshenziswa unaware ukuthi ngiyasetshenziswa, kodwa uzibambelani lezi zinto? Uzibambelani? It's where bazalwane la silahleka khona singabantwana bakaNkuluNkulu. Siso sensitive, silimala lula. Sikhohlwa ukuthi bazalwane endleleni akukho ukuhamba lula. Let us not make a permanent decision on a temporal situation. Niyangizwa bazalwane? Ungathathi ama permanent decision. Amen bathandekayo. Mina mfundisi mhlambe ngaba ungazi ukuba iAfrican Gospel Church yaqhubeka kahle, ngangingakholelwa kuma umzalwane ohamba ngena amabandla aphuma angena le aphuma, ngoba ngangitshelwe kahle umfundisi wami uMthweni wayengitshele kahle athi uma ubaleka izimpi zala iAfrican Gospel Church, let me tell you ukuthi la uyakhona uyothola ezingaphezulu esizokuthumela esikoleni, esizokuthumela ngaphandle, esizokuthumela esihogweni, ngoba wena uyigwala. Kusho ukuthi ene uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala. Ikhozi lithi uma selilimele lifuna indawo lihlale phansi, lifune indawo la enamanzi, enamatshe, la ezobe ihlane khona engeke iphazanyiswe umuntu khona, ikhiphe konke ukulimala nempiko zayo zindala izihuhle, iloku ivuka ekuseni iyophuza amanzi, ibuye ilindele ukuthi kuvele okusha. Lithi iBhayibheli, ngifuna ukwenza izinto ezintsha, kodwa ngizenzela kuphi lezi zinto ezintsha? Ngeke ngakhe izinto ezintsha ngizakhele phezu kwento zezinto ezindala. Niyangizwa bazalwane? Naleyo ndlu le ngeke iqine. Amen bathandekayo, ngeke iqine. Kwaze wabuza wathi, Nkosi, ngimxolela kangaki umuntu ongenzele, ongoffendile? Wathi kayisikhombisa okuphindwe kayisikhombisa okuphindwe kayisikhombisa. Ngamanye amagama uxolela unlimited. Niyangizwa bazalwane? Uxolela unlimited. Inkonzo yakho leyo, angithi nawe waxolelwa, uxolelwa unlimited. And guess what, lezinto wena ohamba nazo, loyo muntu loyo ansho bekasetshenziswa, ukhohliwe ukuthi konje usebenzise lezi zinto kuwe, uhamba abese nakafika kuwe ngakusasa athi uyakuhaga, yena ukhohliwe ngisho naye bekasetshenzisiwe. Wena ngoba usabambe leya nto le athi May the Lord open your spiritual eyes. Wazi ukuthi sisendleleni. Endleleni sisazoba offended. Usazo offendwa uma nina nishadile, usazo offendwa yindoda yakho. Uzoyidivorce. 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 Mama Thibela, nangu uzwele uyakuoffenda lapho, uzomdivorce. Zweli, nangu umkakho lapho uyakuoffenda, uzomdivorce. Let us not a permanent decision. Let us not make a permanent decision ku temporary situation. Izimpi lezi zendlela ziyandlula. Nengizwa abantwana basekhaya. Bese ke athi ngicela ungifundele uF kwabase Efesu chapter 4 verse 32. Sengiyaqeda mfundisi, ungixolele kakhulu. Maningi. NoNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Amen. Asiphathaneni ngobunene, sithethelelane, sihawukelane njengoba noKristu wasithethelela ngoKristu Jesu. Amen bathandekayo. Asithethelelaneni bazalwane. Sisendleleni. Amen bathandekayo. Mina noma ngakofenda anginalo izulu. Wena lelo bhekekilo oyakilo anginalo izulu. Noma ubani ongakofenda akanalo izulu. Sonke siyezulwini. Ngangihlale ngisho njalo nasemsebenzini, even ngisho nakulabo abangiphethe, uma ngabe ngizwa ukuthi bayangilimaza, bese ngibatshela ukuthi sonke la sinenkinga zethu. Nawe njengomphathi wami une coin number, nawe njengomphathi wami une coin number, but akudingi ukuthi ungitokanze, ungipressele phansi kangaka. Nawe une coin number, nawe unezinkinga zakho njengami, nami nezinkinga zami. Nawe le company oyisebenza kwakusiyo yakho. Nawe kusasa bangakhipha kule position okiyo, bafaka omunye. Ngangihleli ngisho njalo, yazi mfundisi, mase ngizwa ukuthi into ngithi lento awuyithathi, ngicela ukuthi mangizoripota kiwo ugqoke izicathulo mina engizo. Nawe mphathi une coin number. If you are not, if awunayo coin number, that means this company belongs to you, but une coin number, that show ukuthi uyasebenza. Bofunda ubani mama? Bofunda Ephesians chapter 4 verse 32. Akofunda Philippians chapter 3 verse 13. Sisendleleni bazalwane. Indlela esihamba ngayo ayihlobisana ngama. Mamsambo, noma ngakofenda namhlanje, ngikhulekele ezuyinxusa. Ungikhulekele uthi baba umama Kelly azange akhulume kahle enakambo, akabonanga ukuthi ungilimazile. Ngicela Nkosi umvula amehlo abone ukuthi ungilimazile. Uma angivulekile amehlo, then nami angisho nami ngiyaholwa, nginomoya engcwele. Uma ngabe ungithandazele, then umoya engcwele uzoklika kimi ukuthi hayi man, awumenzanga kahle usambo, bese ngiyagijima ngithi mntana sekhaya, sorry yazini, ngathi ngikulimazile, ngizwa sengikhathazekile ngawo. UNkulunkulu uzoqala ngikhathaze wena, uzothi nongikhulekela bese uNkulunkulu aqala ngikhathaze ukuthi ngibone noma bengingabonanga ukuthi ngikuoffendile. Amen. Kodwa nawe wayithatha lento wayifaka la, uzogijima naye, yazi ukubangela isilonda, yokubangela ama-ulcer. Ngizobe ngekho mina lapho, ngizobe ngikhohliwe, ngizobe ngigijima ngithi glory to Jesus, haleluya, moya ingcwele, ukube wena ngapha inhliziyo yenze njani, iyopha. Amen. Ifundeka ngalendlela bathandekayo. Philippians 3:13. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengikubambile, kepha kunye engikwenzayo. Ngikhohlwa okungasemuva, ngizeluleka kokuphambili. He, nama ngikhuluma ukuthi khona nami la sengiperfect khona. Niyangizwa bazalwane? Nama ngikhuluma ukuthi khona la sengiperfect khona, kodwa ngiyazibheka izinto ezingilimazako ene ngiyalwa nayo. Angifuni into ezohlala enhliziyweni yami ezongibangela ukuthi kube khona ukungachumani noNkulunkulu. Ngiyalwa bazalwane, hayi ukuthi nami ngiperfect, ngiyalwa. Asilweni bantwana basekhaya. Let us not make ama decision ngama emotion. Noma ungangixosha mntanami nge-organ party, this thing ayihlale ekujuleni kwenhliziyo yakho, ayihlale ekujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi we don't do ama decision ngama emotion. Singabantwana bakaNkulunkulu, indlela yinde bazalwane. It's either ngeke sifike ezulwini, siyofana nabantwana bakwa-Israyeli elithi izwi lenkosi ababeyibonile indlela nobunzima bayo, kodwa ngendlela endleleni badlala baze bakha amathole, kwagcina sengena abantwana babo abangazange ba-experience ubunzima abandlula kibo. Nathi siyogcina sinjalo uma silwa impi ngama-emotion, silwa izimpi ngemizwa yethu, sithatha ama-decision ngemizwa yethu. I feel sorry for you if you are the one of them. I feel very sorry for you. You must start today. Change your attitude, change the way uthatha ngayo izinto. May the Lord help you. Uthi umpostoli Paul, ngikhohlwa ngokusemuva. Izolo lakho, bazalwane, awufanele ukuthi uphile namhlanje. Majimbozi, ukuthi saphuma njani, wahlukunyezwa kanjani, khohlwa. Thathe, uyakhumbula mama, ngangihleli ukuthi ngangihleli ngithi dalo, ngithi mina uma into sengihlupha kakhulu, bazalwane, ngangithatha ibox lometshisi. Niyangizwa? Uyayikhumbula le ndaba, ma? Ngangithatha ibox lometshisi, ngihambe ngithathe izistick zometshisi, ngibize ngamagama, ngithi wena nawe uyangihlupha, ngikufake lapha, wena nawe uyahlupha, bese ngiyemba umgodi. Ngiyenze njani? Ngiyayingcwaba. Mama, uyakhumbula ngikusho lokho? And it's, angazi, I'm sure it's 10 years ago or angazi, kodwa kudala. Niyangizwa, bazalwane? Asingcwabeni imuva lomuntu, lenza ukuthi kubambezeleke impumelelo yakho, izinto uNkulunkulu anazo ngawe, ikubambezelele izinto uNkulunkulu akubekele zona, zibambezeleke lezinto, ngoba manje wena ukakarele izolo lakho. Bangilimazile and azange basho bathi sorry, bangikwatisile. USathana yiyo lento ayifunayo, yiyo lento ayifuna kusibamba ngayo, ukubamba ngalezi. Yabona, bathi zibanjwa ngaloko okudlayo. Ngiyabonga, bazalwane. Awuthi lithi iBhayibheli, yasabona, sengiyayekela. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi, bazalwane, ungiphelele ithuba. Kuningi bengingakusho, kodwa let us, uNkulunkulu asisize ukuthi senze izinto ngendlela eright. Majimbosi, asivaleli ena, sicabanga nokucabanga nokuvalela, noma ungasebenzela kude kangakanani. Mina nginazulu, niyangizwa, bazalwane? Mina anginazulu. Uma uzofihlela mina, kwasuthembeka ngale nala ungabonwa khona. Ngafika bomkhulu sebakokoda lapha. Asinazulu thina, niyangizwa, bazalwane? Yonke into esiyenzela yona sizobuzwa ngayo. May the Lord help you. Hallelujah. Siyabonga, Mamke. We are going to sing ecilongweni, bazalwane. Number 39. Hallelujah. Asiwakhipheni thina esinawo. Ngaze ngafeela like a principal. Take out your books. Hallelujah. Anazo, bazalwane. We are going siyodumisa, bazalwane. Abaphumelela ukuma singama ngezinyawo. Hallelujah. Limnandi kimi lelo khaya, nguyena wangifela na ligcwele. Ligcwele, ligcwele. Singelibonge, singelibonge. This is an invitation. This is an invitation. Angazi noma lo bekabhiza bonga, lo angabongi. Angazi oriyambuza ukuthi singeli singelibonge. Elihle. Singelibonge. Baphi, bapha bomama, bapha bomama. Hey, baphi, bapha bomama, sisathi. Bapha bobaba, siphi izintombi? Apha ama-teenager. Singalibo. Eli. Du-du-du-du. Du-du. Hallelujah! Hallelujah! Asishayeleni, asishayeleni umbidisi umaskanda wethu izandla. Hey, washa mfana wami, washa ngathi uyisupporter ye-Pirates, yaze weyisha. Hey. Singalibonge. Hayi bo. Hayi bo. Hayi bo. Hayi bo. Asishelele uNkulunkulu izandla. Ngicela I just want to say a short prayer for you. Father, I want to thank you this morning for each and every one who is under the sound of your word. We want to thank you, Heavenly Father, ukuthi amaketanga aphuliwe. Nongene bekathwele kanzima. Sikhuluma kuleya nkinga yesekhaya. Sikhuluma kuleya nkinga esemsebenzini. Sikhuluma kuleya nkinga esemndenini. Sithi Nkosi bheka wenza okusha. In the mighty name of Jesus. Bandla lithi amen. Shayeleni praise team yethu sahlala phansi. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ngifana ne truck ethwele umthwalo onzima ene iyehla. Ngiyezwa kunuka ama brick lining. Amen. La kimi kuyabila phela thina abanye sike saba sentshukumeni thina abanye sike sasindiselwe etendeni. Hallelujah. Ke nicula iculo eli 1 for 30 minutes. Nilicule kuphuma amadimoni. Nina seni sophisticated. It's too much. Athi ohlabelela uma ehlabelela athi ngithanda u good. Kose uyipractice la. Kubongi kama kephangale oh kephangale hallelujah. Kephangale kephangale hallelujah. Angisakhumbuli or uMathabela or yilo mfowabo omncane uMandla lo saphila. Omunye wabo wathi kimi yena akafuni ukuya ezulwini ngoba uyohlala esitulweni ucule every day. Bekangazi ukuthi nasesingale sithi kepha ngale kepha ngale haleluya. Yiko umhlabelela athi athi Mkhatshwa athi ngithanda ukuqala la. Ngifuna ukupractice la. Lo amen ngifuna ukumshaya la. Ngoba amen ilanguage yasezulwini. Lo hallelujah ngifuna ukumbiza la ngoba ngifuna ukurareka uma ngifika le. Kepha ngale kepha ngale hallelujah. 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 Lanto siqala la. Petronella siqala la. Bathi charity begins at home. Hallelujah. Siqala kuphi? Ephesians chapter 4 verse 1, 2 and 3, verse 13 and 14. 4 verse 1 to 3 bese siyokweqa sithi 13 and 14. Yes. Amen. Ukwahlukana. Kweziphiwo zikamoya nobunye bokukholwa. Nani bazalwane? Nobunye bokukholwa. Unity in faith. Ngakho mina siboshwa enkosini ngiyancenga ukuba Eish, Qhubeka. Amen bazalwane. I'm sorry. Ithi ngakho mina siboshwa enkosini ngiyancenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Ngokuthobeka konke nobumnene nokubheka kade nokubekezelelana ngothando. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Amen. Nikhuthalele ukwenzani? Ukugcina ubunye ngesibopho sothando. Amen. Amen. 13 and 14. Fundeka ngalendlela bathandekayo size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkuluNkulu ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu ukuze singabe sisaba izingane sishukunyiswa okwamaza sipheshulwa yimimoya yonke yezifundiso ngenkohliso yabantu ngobuqili obunamacebo okudukisayo. Amen. Hey. Father, I want to say thank you for your word. I want to thank you for your children. I want to thank you for the wonderful time we are having in your presence. In Jesus' name, amen. Amen. Angizukukhuluma okuningi, amajimbo sathethe over. Amen. So ke siyabonga kakhulu bazalwane bamajimbos, nisibonele esihle. Cela ukuthi ne youth isenzele lokho enikwenzile. Amen. Thina sakhula mara usasi youth. Awuyaba encourage. Okay. Awube ngithi uyi youth emoyeni. Bese ngifuna ukuthi uPatrick usenkingeni. But ke what you've done as amajimbos kusukela ku Mamsambo, ngithe kuye ekseni eyugcoke kahle, umuhle yo, and vele muhle ne, yeah, yabona uzihlabhile manje. Amen. So ivangeli lethu akusivangeli elicindezelayo ne. Amen. But at the same time weza nomamkhelina washaya. Amen. That was amamkhelina, ungawara mlandeleni lo Khelina wena marizulu kuthiwa ngiyadlala. Thank you, umamkhelina wenza umsebenzi wami waba lula kakhulu. Amen. Thank you, Sis Julia. Nonke ngalendlela enikhulume ngayo and ngalendlela enginibheke ngayo, because yazi ubunzima bokuba umfundisi, you've got every CV and every history. Amen. Kunalama CV angayi le marweni waphethe. Amen. You've got every CV and I know the CV of your pain. I know the CV of your suffering. I know the CV of the challenges. Ezinye bezingenza ngeke uNkulunkulu ngithi mara uNkulunkulu njani baze ngaze kudinga ukuthi bakushiye na. So ke thank you so much for that. Nichaze nayiqeda inkonzo yobujimbos ukuthi la ekhaya there is a room for everybody. Amen. And Mamu Mthimunye, thank you so much for making it today. UNkulunkulu siyambonga kakhulu ngawe, uyisibonelo esihle. Amen. We learn from abadala bethu. Last bengikhuluma nomama Scoot. Mama Scoot, she's the first member of this church kulahlekelwa umyeni sanda kuqala ibandla. That's more than 20 years ago. And uma ashonelwa ubaba uSigudu, uma engifonela vele we drove together, bekungabo 6 ekseni siya esibhedlela. Yazi wayehamba thini, wayengakhani athi marujoni wambandu, marujoni wambandu. You could see pain and everything. Nasifika le wakhala, bekuJohn ubaba kakhe. And nasifika lapha vele ngiyakhumbula ubaba umyeni kaMama Sigudu bekathulile somara bekadumile elokishini. Ngongikhumbula sifika kazenzele, but awubra John, kusho ukuthi and then umama uSigudu stood in front of the church, besakhonza sibhekele, wathi, "Bazalwane, ngiyanibawa tu, uAhashema ngimfuni." Wathi, "Ningisize bantwana bekhethu, naku Ahashem ke ningilise ngaye ne ngamane ningiphe ivesi." And she stood that, amen. And I was glad ukuzwa ukuthi she went and visited umama uMthimunye and bafike bahlala they had a good time. And ngajabula ukuthi lo muntu oye kumama uMthimunye kuye umuntu oright. Kunomunye oke waya komunye wabazalwane bethu, wafike wakhuluma ezinye izinto and I became worried, amen. We are a family, bazalwane, and as a family, that's what I want to talk about today. We are a family. That's why sifundele amavesi esiwafundile. Ivesi 3 ithi, "Do your best to preserve unity," nenze konke okusemandleni enu ukugcina ubunye, amen. Ubunye obuyisibopho sothando nenamba kithi. We all come from families. That's why uverse 13 athi size sonke sifinyelele kuphi? Ebunyeni bokukholwa, till we all come to the unity of faith. Ayikho into elimaza any organization like division or disunity, amen. So even especially ukukholwa kuqala as a family. As we sit here, we are a family, and as a family ngiyacabanga ukuthi siya-understandana sonke ne. Opposite nasekhaya bekunobhuti wakhona, ubhuti Charlie. Ubhuti Charlie wayephuza ne, and nakaphuzile kunabosisi abaningi lapho, athi nakangenile or ungena abanyathelele basakorobha. Yazi abosisi abafuna ukunyathelelwa korobha, kuthathanwe or ufike udakiwe, kuyaliwa, ubone bamphonsa nge-skin board ngelanga bake bamhasha ngamanzi welo ebebakorobha ngawo. Ngelinye ilanga balwa lento benzeka almost every Saturday ekuseni. Ngelinye ilanga uButchali balwa naye, waphuma bathuka, angazi endleleni waphazamisana nasambhodi. That man yaqala yashaya uBrachali. Nayishaya uBrachali, labe bebamthuka bamthela ngamanzi, baphuma bagijima baphethe itina, bebangazoqedelela uBrachali. That man ubekashaya uBrachali wazizwa itina neyinhlamba, abaleka. Bona labantu bebalwa noBrashali ninamba kithi. That's what a family does, ninamba kithi. And but family comes with different people. Efamilini kunohari, uhari nondethe, uhari nondethe uchecka yilaba nabazi labo nakunesifo, hayi box muthi lihlale so, hayi bekana amakhandlela ngaze kusha abantu. Sinabo abohari abanjala, ngisho abohari bemthetho. uNkulunkulu angasipha nabohari la eLast Trumpet. Hayi, kwenziwa so. Efamilini sinabo Bra John isicuthe, yena right ufaka izandla esikhwameni noma kunomsebenzi kunani, uBra John uzosukela ngemoto yakhe aphakhe lapha. UBra John uneyakhe indlela yokwenza. Laba abancane sonana bashaya ngama-sweet nani nani. Ufamous kule genge yena. Nabomama nabaphila umile lapha ekitchen uyabacocela ukuthi nakasendaweni eso kwenzeka so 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 ubeke nama specs so. Konje nina ninayo uBra John efamilini. Amadoda ayashikashikeka ngale. UBra John umile lapha ekitchen nalaba abaphilayo. Uyabacocela mina sister even nale phone yami. uBra John. Okay? Kuno Bra Sam. UBra Sam uhlelele ukunithuka nonke. Ya nakhuliswa yimi. Kusho ukuthi uBra Sam wakwakuphi 10 rand ngelinye ilanga yabo. UBra Sam wakwakumixa esikolweni. Bazala bakubhadalela. Mara uBra Sam wakumixa kuphi? Athi naba bafundiswe yimi. Bangidlula ngathi ngiyini. Wena wakuphi 10 rand athi naba ngabanika izimali. Aninayo uBra John elo. Efemelini kuno Sis Kate. USis Kate uyiviva manje. Uyiviva ungabheki eceleni bheka phambili ngoba azocabanga ukuthi ngisho wena. USis Kate uyiviva manje. Udlula la athi adlula nihleli nina anazi next ne umzwa athi mina inja nginyathela manje. Nakafika ngale dining room uzwa hayi Kate hayi Kate. Nina nibusekile aninabe efamilini. Efamilini nina bomalume Abraham or malume Suli uyo landa inkomo uye oyihlabayo yena yasebenza uzithulele bafika bomalume Charlie bamthuke bafike bathi bafuna inyama yezoso ayena uzoloku uzokwenza konke yena uyowenza sure and esikhathini esiningi abantu abamkhumbuli umalumsuli bamkhumbula nasekashonile nasebashayisa ama-asbak bathi ish kuba umalumsoli bakhohlwe ukuthi basemngcwabeni wakhe kumalumsoli ukhona ngabe ususa la ma-asbak. That's a family. Ninamba kithi kunomalume oke waphumelela wanisiza mara umalume solo kusho ukuthi ajika lelo khona every year nizokhunjuzwa lokho nokuthi ngabe nenza so efemelini kunabogogo. Amen. And bangathuthuso khona lo othi hayi bantu abamakwenziwa njalo akukhulunywa njalo. Khona lo othi bazakudelela wathula. We talk about a family. But now the Bible says we need to preserve the unity of the family. Njalo uma nginikezwa i chance to speak in the family, I always say to them, family is your last defense. Ngaba nabangani abakuthanda kangakanani? Gula uziqala ukuhlanza uzichamele le. Bathi kukuphe kibo. Bathi baphi bakibo. I used to tell my children ukuthi your friends must not be more important than your family. Because your family yiyo ezoku-identifya. Your family yiyo ezokubutha. Usibusiso emngcwabeni kamkhulu uthi umama wakhe ene ngiyibambile lento. Uthi umama wakhe wathi kuye hamba mfana wami ifamily yakho uzoyithola phambili. Wena uziphathe kahle ifamily yakho uzoyithola phambili. Namhla ngazi umshobane. Mshobane will not have met him. But today we connect very well. Very, very well. Simply because he is part of my family of faith. And I must do my best to protect him. Ngazo sis Agatha. Bengengazane naye. But she's a family. I've got to protect her. I've got to make sure ukuthi uzizwa zekhaya. I've just met umkhulu Mathonsi. Khulu Mathonsi nasiya eMozambique wasipha ama tips amahle njani ene asiza. Bengeke mazi umkhulu Mathonsi. Mazi ngoba he's a family of faith. Cela ubheke seceleni kwakho uthi sawubona family. If you look to your left and to your right, this is your family. These are the people abazoza emshadweni wakho. Even noma ezinye ihlobo zakho zingakezi. These are the people abazokungcwabela. Even ezinye ihlobo zikukhumbuza ukuthi yakhumbula ngo1972. But these are your relatives. This is your family. And if ever there is a thing that the enemy, Psalm 133 verse 1 to 4, verse 1 to 3. If ever there is anything, uma uSathane afuna ukuyibulala, is the unity of the family. Ninamba kithi? I've been to places ebengeke ngiye kizo. I'm a very, uma ningibona la phambili, ngiyahleka ngijoke Bratasha. Abaseduze nami bangazi kangcono. I'm very private and quiet. I want my private time. I love my private time. But because of this family, I go out of my way. Because this family matters to me. I want to tell you, you matter to me. Each and every one of you. Nibalulekile empilweni yami. Hayi ngoba khona engikutholayo kini. Nibaluleke because igazi lika Jesu lasihlanganisa. Lasenza saba yiloko esiyikho. So now that's why sibizwa ngokuthiwa abazalwane. Abazalwane abantu abazalanayo. Reg reg igama lithi umzalwane or abazalwane alisho ngesiNgisi it's brethren, which comes from brothers. We are family, ngaze ngakukhumbula ukuthi we are family. I've got my brothers and my sisters with me. We are family. Manje ke kunenye into, chaps. I come from a family ebeyithandana. It's just that it's a pity most of my brothers died early. I still miss them. We are a family, the way besizwana ngayo. Kwavala ikolo saphelela sonke asiyolala. Ubaba wami ngale asithethi sathi niba ngumsindo. Aphume ngale kamereni ugcine sohleli nathi. Uxoxa nathi. Kuyoshaya bo 3 kuyoshaya bo 4. I come from that type of a family. That's why I know the pain of family loss. I've got people here, I can drive with them 2 days. Just nje uhlanganise uBratash, uhlanganise uNtuli. Anyazi siyo kuhamba kuvithizwana indlela yonke. I will not have known them. We are family. Siyathola bakithi. So, uthini amahubo 131 133 verse 1? Amen bazalwane, afundeka ngalendlela. Bheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye. Abazalwane benzeni bazalwane? Bahlalisane ndawonye Banjani? bemunye. Abobani? Abazalwane Bahlalisane ndawonye banjani? bemunye. Qhubeka. Kufana namafutha amahle ekhanda ehlela esilevini isilevu sika Aaron ehlela emphethweni wezambatho zakhe. Number 3, kufana namazolo aseHamoni ehlela ezintabeni zaseSiyoni ngokuba uJehova wayalaza khona isibusiso yebo ukuphila kuze kube phakade. Okay. Ngokuba uJehova uyayaleza lapha. La kunabazalwane behleli bemunye. Do you know ukuthi bazalwane, just ukuzwana kwethu kuletha isibusiso? Amen. And umama uMary Mathebula, may her soul rest in peace, ngelilanga uthi umama uMary Mathebula Mathibela uthi ubumnandi befamily, efamilini akumele ngoba ugeze izitsha kosa kuza ama TV sikubethele nezandla. Uthi asikwahlela izandla for ukugeza izitsha efamilini. It's your job. Number kithi athi ukushanyela phasi akusi ni number kithi, because you are part of the family. Reg now, ifamily kumele usisi uSara ambuze umama Nomvula, athi, "Hawu mama Nomvula, wagoqa izandla kusetshenzwa, kwenzekani?" Because she's part of the family. And mama Nomvula kumele umama lo ulisensile gama a-offendeke to the extent yokuthi yena sowumele eceleni. Nangithola bakithi, sikhuluma ngani izihlobo zami? Ngefamily. And ithe lela verse ekuthele sifunde lithi ze silwele ubunye befamily. Ninamba kithi ukulwela ubunye befamily ukukhathalelana. I'm just making an example, even to take care of each other. Siphuma nabogogo, bathi, "Mfundisi, soyahamba?" Ngithi, "Ya, siyahamba, sisuka lapha emngcwabeni." Bathi, "Sicela usidrobhe etown." Ngithi, "Awu, nodlula etown?" Bathi, "Sobamba itaxi etown ebuyele eHluwa." Hawu, akunamateksi la? Hayi, la awekho baba, liyoze lishone. And bathi vele, ngithi yangiye town. Kimi kuyafika ukuthi madoda ngihambe nabogogo etown, baya la eHluwa. Ngithi hayi, ngiyasuka ngiyangena ngiyeHluwa, fike ngihlisa abogogo enhleki. Ngithi lana seyakhona amateksi labathi awekho. Athi avele la kuthe duku dry. I take them closer home, I drop them there because nambe ngina something, azange ngilimale ndawo. That was my family. Siyatholani bakithi? And that must come naturally. Ninamba kithi? Yeah. And asisho ukuthi wena ongakhona ukubonga bese uthi ninamalini. Uma uNkulunkulu akusizile ngaleyo petrol, yakhona ukukwenzela nabo, just do that. Ninamba kithi? Because you are family. Banoma abazalwane enhleke, uma ufunda ngebandla lika chapter 2 encwadini yeZenzo, ithi akukho owayeswela phakathi kwabo. uBarnabas, ithi uBarnabas wahamba wathengisa amaplazi wakhe, wabuya. Angazi Barnabas ndini or bese kupension na or what. uBarnabas nethi ngokuthola uMoya oyiNgcwele, ngoba uBarnabas wasindiswa kuleya 3000 ulo uJesu njalo uPetro ashumayela kiyo. Uma esindiswa lapho uBarnabas, nafika abantu, uthola abantu bayaphana, benzani. uBarnabas uthi, "Ngifelani kangaka?" uBarnabas uyahamba uthengisa wonke amaplazi, ushintsha icareer yakhe, uthi sengizohamba nabo. Kusho ukuthi angazi uri uBarnabas lo bekayicounsellor or bekayini, but ijob kaBarnabas, the way beyi-high ngayo, ngoba you read somewhere in the Book of Acts bakhuluma ukuthi uBarnabas wayeyisikhulu, but uBarnabas sekafike kule family, uthola ifamily yenza kanje. What does Barnabas do? Wenza njengoba ifamily yenza, number one. And then number two, uBarnabas ushintsha i-lifestyle yakhe ukuthi ayifithe to this family. Ninamba kithi ifitha kanjani? uBarnabas ubekazi ukuthi yena, angazi or bekayi-commissioner yase-CCMA. CCMA is a Commission for Conciliation and Mediation, kusho ukuthi and Arbitration, kusho ukuthi wena wuwe olamula abantu, wohlanganisa abantu. Kusho ukuthi wayenza lo msebenzi. Bheka wenzani nakasuka uBarnabas. uBarnabas ufika la enkonzweni, yabheka ukuthi kwenzekani. Uyezwa ngoPaul osekasindisiwe, mara uPaul, uBarnabas nahleli nalabathi, "Asimthembi lo Paul, asimthembi." Manje uBarnabas limbambile ivangeli. UBarnabas ushiya labazalwane eJerusalem, uya le la uPaul akhona, ufika uhlala naye, uyam-observer. Uma em-observer uBarnabas, ubona ukuthi, no man, this man uthole lento esiyitholile. UBarnabas uthatha uPaul, ubuyela naye eJerusalema. Ufika eJerusalema, uthi, "Ebafowethu, le ndoda ngiyibhekile." Bathuka eJerusalema. Angisho bona bamgcina aphatha amaphepha, basafakaza nangokuthi uStefansi wafela ezandleni zesikhohlakala uPaul. Nasi isikhohlakala sesiyangena, sesamukela uJesu njengenkosi. Kudingeka aboBarnabas la enkonzweni. UBarnabas akagcini lapho. UPaul seka right. UBarnabas, kunebandla elikhulu eEurope, they call it the Church of Antioch. Last week sinoma Mdlovu besibukele somewhere. Mkami Nkosi, angazi mhlambe sidlulisa iplate, so sicela sibukele lo ntombazana. I like traveling, so and I like watching lo ntombazana. For the first time in my life uye la kuhlangana khona umfula iTigris neEuphrates. Those are the first rivers to be mentioned in the Bible, encwadini kaGenesis. Lo ntombazana uhamba eMesopotamia, uzufika la bafake isiphambano, uthi la kukholelwa ukuthi kula bekuno vele le ndawo babizwa ukuthi yi-Eden leyo ndawo leyo. Uthi kula kukholelwa ukuthi bekunesihlahla esadliwa ulo Adam ila emhlabeni. So angishifte lapho, ngibuyele kuBarnabas. Barnabas, uPaul baxabana. UPaul soyashumayela. Nangu Paul uhamba noMark, uMark lo bhala igospel according to Mark. Nabaxabana, ngoba efamilini kuyenzeka sixabane, ne because eceleni ethi soxabana efamilini. Ubuzile umama uKelina, wathi, Zweli, uma unkosikazi wakhe aku-offendile uzomlahla. UZweli ushilo, wathi uzomlahla, mara lo mama ushilo, wathi yena ngeke amlahle. So sigadile Zweli, sokuthandazela sonkece. So uma uPaul exabana noMark, cabanga uPaul lobhale izincwadi, cabanga uMark lobhale ivangeli ngokaMark, bayashayisana nga something. uPaul uthi, "Angisahambi nawe wena." UMark uthi, "Awuhambi uthi, wena nakuwe khohlwe yimi." Hawu Paul, wena oshumayele kangaka. UPaul kwesinye ispace esiwrong. uBarnabas uthi, "Okay Mark, woza uzohamba nami okwamanje." And according to abafundi beBhayibheli, yilento eyenza ukuthi uMark akhona ukubhala ivangeli ngokaMarko. And uMark bathi naba reconcile nolo noPaul, uMark wakwazi ukuthi axoxele uPaul ngezinye izinto uPaul azibhalile encwadini yezenzo. We are family. We are what, bazalwane? And if sihlala ngokuphathana kahle, uNkulunkulu uyaleza isibusiso kufamily. Nginixoxela ukuthi nguhlobo olunjani ku personality, ne? Mari personality yami ayisho ukuthi vele sengithi vele mina ngisiwumuntu wabantu, angibathi abantu. Yeah, no, I cannot do that. UJesu wangifela. UJesu got out of his way. Namhlanje I had a number of boys there. I was talking to them emthandazweni. Kunomfundisi obeka la, umfundisi uMadonsela, uthi ze uNkulunkulu will bring boys and firstborns to this church. Ukhulume last year, nakhumbula? Nakhumbula this year simisa abantwana abaningi njani la? Ngibonile namhla bekunabafana abaningi that side. Something is happening namba kithi. And then yazi ngikhumbule, nangibheka labafana, ngikhumbule ubhuti wase next door ongifundise ukukholwa, that my father did a great job ngokungiletha emhlabeni, but that man wanele wabona ukuthi ngiyalithanda ivangeli. He used ngaye ezindaweni ebengakaze ngiye kizo. That man will say, even noma sengilapha, athi, Angitshele mhlawumbe athi uprepare wozofika ubashumayeze laphi. I am what I am because of that man. And why did that man take interest in me? I was a member of his family ngokukholwa. He had his other younger brothers. He never did that to his younger brothers. Bebabhizi babhema benza konke le. But because, and I could bekabazonda, bekababhadalela isikolo nani nani. But because me, I became part of his family. Bazalwane, indaba yokuba yifamily. That's why uyingozi umuntu obulala ubunye bebandla. Amen. Uyingozi umuntu obulala ubunye bebandla. Because ebunyeni uNkulunkulu uyaleza. God commands Look, namhlanje yangikhalisele nini enifika late bazalwane, ku wrong ukufika late, especially nina abazalwane bangapha elo elokishini, ku wrong ukufika late. Nani basekudeni bazalwane, ku wrong, anenzi kahle nanifika late. Amen. Namhlanje umoya wehlile. Before 9 o'clock besikhulekela abazalwane kuyintahantaha. uNkulunkulu fika late ngelinye ilanga ngoba kwenzeka imistake, mara wena right through. Uboys bekashumela kamamulo, wakhuluma ngepeacock, ngicishe ngacabanga abanye abazalwane. Ngaphinde ishumayele ngepeacock, boys. Iyaphelela lapho le ngoma ethi ubaba lo mntwana akalale ebusuku uphuphi. So bazalwane, go ilo iunity ebandleni as a family. uNkulunkulu demonstrate amandla wobunye in a divided world. Amen. So that's why ngithi we are a family. I just want to finish ngoba amachimbos asithathele isikhathi. Nazi izinto ezingalimaza ubunye befamily, things that can undermine family unity. The first one, selfishness and pride, ukuzikhukhumeza nokuzicabangela wena wedwa. uPaul uma ebhalela abazalwane basePhilip ku chapter 2 verse 3 no 4 uthi ningenzi noma yini out of selfishness or ngokuziphakamisa, kodwa ngokuzehlisa nithathe ngathi abanye bangcono kunani. Number kithi akungabi khona umzalwane in this church oyozibona angcono kunabanye abazalwane. Amen. Ungabi ngcono even nangokukholwa. Amen. Ngoba uSathane angayifaka naleyo ukuthi wena ukholwa ngcono ukudlula abanye, uzubamede. Last week ngikhulume ngelegalism, niyakhumbula? Ya, uzubamede ukukholwa kwabo ngokuthi abafithi la kuwe. Amen. Nina mbathandekayo, umuhle ngalendlela ungayo wena nje, zuliphathe kahle ivangeli. Amen. Zuliphathe kahle and uveze ubuhle bevangeli. So bazalwane, kumele sibe ne heart of a servant. Amen. Nginixoxele musi ngokuthi uyabo ukhona no kufamily kube khona omunye oyilwisa ifamily. iBhayibheli ikhuluma ngalokho. Khona omunye bengilalelisa umama uNdlovu kunalo ntombazana. I like her. I was watching her career. So ukhuluma lapha ku Penwell Show, uthi mina indoda engakwazi ukuhlaba inkomo, uthi angifuni uko bathi njengoba uphumelela kangaka empilweni, umuntu onjani ofuna ozilindele ukuthi angakuthatha? Uthi number 1, mina angiyifuni indoda engakwazi ukuhlaba inkomo, ihlinze, ihlabe, ibulale, ihlinze, angiyifuni. Eyohlulwa welibale nembuzi mhlambe into yamadlozi. Wathi indoda eyofika nge-3 piece kusetshenzwa, ifike nge-3 piece yona iyami iyabukela. Ngimxoxele musi ngobhut John ne ya nathi besinayo ibhut John efemelini. Ngilanga kushoniwe. UJohn wethu wefamily yethu, akusigama lakhe na. UJohn wefamily yethu kushoniwe, kubhizi, kuyasetshenzwa, yena kune group imbunganyela. Maye labanye bese bamkwatela, sengiyom nami sengiyasondela ukuyozwa ukuthi yini kangaka bambunganyela. Ubacocela ukuthi bamhijacka kanjani eDaveyton, athi ene le 16V yami ema bumpers abig, nakhumbula kwangena lama jet lawa mabumper amakhulu, athi le 16V yami yamabumper amakhulu beyiyokuqala ukuhijackwa elo ene umntanami uzibani banalele la emuva, ngibeke ibag yami yesikhumba ngazisanisani. Achaza athi bangitshe bangibheka kulanga ezogengamile lithi impunyela, bathi urich futhi uyimpunyela, bheka ufake nama-crossband, athi lama-crossband wami ngazi ngawathenga kuphi. Ucoca indaba ebuhlungu, mara sitshelwa ngemoto yamabhampa amakhulu. Nabo abobhujona abanjalo ne abangabi khona enkonzweni. It's not about you, amen. Sizosebenza, tshela oseceni ithi sizosebenza. Hallelujah. Right, number 2, unforgiveness and bitterness. Sisazobuyela kuleyo ku chapter 4, ngoba u chapter 4 ngizomfundisa for the next 4 weeks. Ngizokhuluma about the unity of faith, ngizokhuluma about the measure of man, ngizokhuluma about knowing Christ, ngizokhuluma about the maturity in Christ. We have got going to have four series. Uma uNkulunkulu asizile, ngicela ukuthi uhambe nami, amen. Ngilondoloze uhambe nami, cela uhambe nami. Ithi get rid of all bitterness, rage and anger. Be kind and compassionate to one another, forgiving each other just as in Christ God forgave you. Uyifundile umamkhelina. Sithethelelane bazalwane ne. Senze njani? So, balekile ukuthi sibe nenhliziyo yokuxolelana. Amen. Nenhliziyo yokubuyisana. Ithi incwadi yabaseKorinte chapter ka5. Uma uKristu elenga esiphambanweni, God was hanging him with him in the cross, reconciling the world to himself. UJesu uyalenga lapha, ithi uNkulunkulu wayekuye ebuyisana nezwe. We are called to reconcile. We are called to become bridge builders. Ninamba kithi. Enye into ebulala ubunye befamily, gossip and slander. Hleba. Ithi incwadi ngicela uyifunde ngesiZulu le, Izaga 16:28. A perverse person, ngicela ungifundele yona, ungivulele yona nge-TPT mngani. A perverse person stirs up conflict and a gossip separates close friends. Izaga 16:28. Amen. Ithi umuntu ophambeneyo usakaza ukuxabana nomncethizi wahlukanisa abahlobo. A twisted person spreads rumors. A whispering gossip ruins good relationship. Niyazi ukuthi bazalwane, just amanga amancane angaliqeda lebandla. Amen. Ninamba kithi. That's why I say if you don't understand something, sinama leaders, sinabafundisi kule bandla. Come and talk. Amen. Kuzokusiza lokho. Ngoba we hear, we might not have all the answers, but God has given us some wisdom and understanding. Hallelujah. Jealousy and comparison. Ukuba nomona. Akusi right ukuthi nomzalwane ube nomona ngabanye abazalwane. Uzukwate uma bephumelela. Angisho ijealousy yenza njalo. Ijealousy yenza ukuthi ni ungakujabuleli ukuphumelela komunye. Mina ngifuna niphumelele bazalwane. Abanye bena nikwatela okweshumi kanje ukuthi imali yakho awuphumelela, ukhona ukunikela okweshumi. Sona sikhuluma ngokweshumi, wena sowuzufuna namavesi aphikisa okweshumi. Kanti if bosesimeni sokukhipha kusho bozokhipha ungena problem. So siyatayitha la ekhaya and akusi right. That's why angisho siya kulo yini le AGM. Njengoba siya ku-AGM, we are going to have members in good standing. I-member in good standing akusumuntu othayitela omunye, umuntu othayithayo. Ninamba kithi we are members. UNkulunkulu ulindele umhlatshelo wakho wedwa. Amen. Ninami sihlobo sami. Yeah, that's why ngike ngakhuluma ngabanye abazalwane, ukhipho wakhe ilo umnikelo wokweshumi akhiphele nowomntwana wakhe. Ngithi wow, I never saw that. And I pray from the bottom of my heart. Why? Ukuthi singamrobhi uNkulunkulu. Amen. Jealousy and comparison. Niyakhumbula ukuthi uKhayin wagcina bulelo Abel because of jealousy. Sengihamba fast. And then division and factionalism. Sithemba ukuthi iEFF izawuvuka futhi. Ngoba nabo bane role ekumele bayidlale kupolitiki yala. Badelelile bona njalo njalo nani nani. But kunezinto abazikhulumayo laba abanye abangazikhulumi. And bazikhuluma ngamandla. And i-factionalism ilimazile. ANC angazi ihlukene amaphisa amangaki. Niyabona ukuthi i-division yimbi njani? Kune-faction yakalo lona kakhuluma uyezwa ukuthi ubetha lo. Loya nakhuluma uyezwa ukuthi ubetha loya. Uyezwa ukuthi hayi manje bamvithiza kuPaul Mashatile. Not uthi hayi manje kushaya upanyaza ke manje bashaya upanyaza. Uthi usalalela bathi halo ah ushaya umbalula shaya uMr Fix It. MKP sanda kuvuka manje akusima division amanye akhona la eWitbank. We can learn from those people ukuthi factionalism can kill this church. Wena unabazalwane obezwa kangcono. Wena kunomgengana wakho ofitha kangcono kuwe. Imagine mina ngiyumfundisi if I was like that. Because I must pray for you. When I pray for you, I must pray genuinely. If ever I can be, yabona bazalwane, can be weak in anything, but there's one thing engifuna ukuthi uyazi, I take God seriously. That's why le culo enilihlabelele kuseni ukuthi uyangazi ehlola konke ukuhamba kwami. That song touched me because it resonates with me. Hallelujah. So factionalism and division can kill this church. And we must be one, bazalwane. Ene ukhona ukumbona umuntu olwa nobunye. Yokugcina bazalwane bese ngiyavala. Lokho okunye ngizokhuluma next week nase sikhuluma nge-unity of faith. Neglecting fellowship and relationships. Ithi incwadi yamaHebheru 10:24-25 ningayeki ukuhlangana njengomkhuba wabanye. And nase sihlangene ithi sivuselelane. Nina bathandekayo, sivuselelane ukwenza kahle. Sivuselelane singayekeli ukuba munye. Amen. Dala sakhula kunamaculo ebesiwacula which we are talking to that. Brother Khumbula, Nkosi senze sibe munye, Nkosi senze munye, sithandane. God make us one. God. Sasilicula ke thina esikhulele eSpringvale, besilicula nase Springvale. Ngisho eSpringvale ingakabi namatshotshombe. Amen. So ke bathandekayo, shall we all stand up? I want us to join hands. I'm going to pray for the spirit of family. Amen. uNkulunkulu ake asiphe umoya wokuba yifamily. Umoya wokuba yifamily is so big. Ngike nabona ukuthi you can go to work usebenze nabantu nibe yifamily just njengabasebenzi lapho. Mina some of the money engiyenzile, Mamsambo, ngiyenze because of the relationships engiwenze at work. Labafo ngabathola la besebenza khona. We became a family with those guys. Sonke sisuka kula consulting firm, we went and built big companies and we made a lot of money because of family. Nami nje nangathola umsebenzi othile, ngiyamfonela, "Hey muntu, kunento eso," because we're family and I don't doubt. I call him and ngiyazi ukuthi uzofika, or ngize ngimthumele ngithi, Nama lo ama requirements wakhona, wena salwenza iproposal." And I trust him. There must be trust in the family, amen. Akumele ikhohlisane ihlomile in a family. Ngokuhlekisa ngoba ngiyakubheka, hayi baba umfundisi. Here akunama actor here there are family members, and if my brother is in trouble, so am I. You've shown that familyhood. Nasongcwaba ugogo Mnguni, I saw a family I never thought this is the family. Nasileka mkhulu umchayise, I saw people abathe, "Hey mfundisi, nethi ungawari, ngizosuka la ngigijime ngoba ngi emsebenzini." I saw, to me that was family. I've seen people staying here. I've seen people bangifonela ebusuku, "Mfundisi, utholile indaba kazibani bani, uyagula, sesimkhapha esibhedlela, nethi iproblem yethu sishoda ngepetrol, nani nani nani." No, qhubekani nina, iCapitec ngizonifakela. And nangithi ngizonifakela Capitec, angikho, asina Capitec la enkonzweni, ngifaka Capitec yami. They are my family, and after 3 months angeke ngiyobabuza ukuthi, "Yakhumbula leya ndabazana yasesibhedlela ebusuku?" You are my family. If your child is in drugs, it means my child is in drugs. I've told you before, even if umntwana akhe enze i-mistake or wawe endleleni, bring her here. This is his or her home because we are family. I might not need you today, but I'm going to need you tomorrow. Athi amaZulu, ikusasa laziwa. I loved what you guys did. One day, one of your members, that we just want to honor him. Bahlanganisa imali, bangabahlabeleli babodwa. They went and ngamthengela something. And I said, "What? What is this?" That is family. That is family. And I believe ukuthi we lift as we rise. Uma ngikhuphuka, I'm lifting you up as well. Because you are part of my family. La akungabi khona inkomo edla yodwa. La akungabi khona ongcono ukudlula abanye. Wa family. Sibambe leso sandla, ubambe isandla sefamily yakho. Some of those people are going to stand for you even when your blood family is not standing for you. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu. Nazi izandla ihlangene. Make us all to feel at home. The enemy has done everything to undermine unity, to undermine familyhood. But today, Father, in the mighty name of Jesus, we're coming together as a family. Nalo bekazizwa amele eceleni, mbuyise Nkosi. Make us one. Make us one, Lord. Nkosi uJesu, thena ukhuleka kuJohn 17, wathi, "Baba, ngiyakhuleka ukuthi babe munye njengoba nawe nami simunye, ukuze izwe lazi ukuthi nguwe ongithumile." Father, people will know that you are a real God because this church is united. Because this church is one. Father, we stand against any spirit that will seek to undermine this church. Let everyone who comes through this door find a home. Let everyone ongena kulo mnyango akathole ikhaya. Khaya likamoya nekhaya lokuthokomala. Baba, senze sibe njengebandla leZenzo chapter 2, lapho abangcwele bakho bathengisa konke ukuze bakwazi ukuhlanganyela. Teach us to forgive one another. Teach us to accept one another. Teach us, Heavenly Father, to reconcile with each other. Nanamhlanje kuseni, busisa loya muntu omusha, busisa loya mama, busisa leya ntombi, busisa loya baba, busisa loya gogo, busisa loya mkhulu, busisa loya mntwana. Angabikho yodlulwa isibusiso sakho. Baba, yaleza isibusiso sakho. Command your blessing to the unity of this church as we hold each other's hands. My prayer, Heavenly Father, as we hold each other's hands, my prayer, my Lord, is that let this not just be a symbol, but, Heavenly Father, ayindlulele emndenini yethu, sibe amafemela united, singabe amafemela angakhulumisani, singabi ngamafemela angahambelani, singabi ngamafemela angabhekani. Siyazi abanye kumafemeli wethu basilimazile, abanye kumafemeli wethu basonile. Baba, njengoba wasithethelele, sifundise nathi ukuthethelela. I bless every man and every woman in this church. I bless them in the name of Jesus, and ibandla lonke lithi amen.